South Africa sayibingelela kuphina kuphi lapha nikhona nibele umduduzo wamkhwanazi zivela kwenhlangano ithuleni organization nokwenhlangano yomphakathi NPO non-profit organization. Inhlangano leyo umphakathi kulezo inkinga abasuke beyiveza kuthina ngalezo sikhathi nangemzozo esiye sikwazi nathi ukuthi ke si responde kuzona accordingly if amandla sinawo nama resources ngaleso sikhathi ukuthi sikwenze lokho sibamithi halfway. Sinibela namhlanje singapha eGroundville sizobheka umndeni walapha ekhaya kombe kwabani sibonga kwaShangase ababa nenkinga yomntwana wabo walinyazwa imoto wayese angena esibhedlela ke indlela elimile ngayo ke kwase kuphoqa ukuthi ke baze bamenzele nesicelo saka road accident fund ukuthi anxephezeleke. Kwahamba kuyazi yaphuma ke imali esinxephezelo inkinga sebebhekene nayo ke manje ngazothi umntwana ke imali ingakubameli ngenxa ye trust account nangendlela vele limele ngayo uyabona vele kwakuphoqa vele ukuthi isibe khona lesi sikhwama ukuze imali yakhe ivikeleke. Inkinga sebebhekene nayo ke manje ukuthi umntwana ke unesimo sokuthi uyagula ufuna ngabe uyesibhedlela ukwenza ioperation. Ummeli ka bathi ugcineke imali lesikhwama sakhe se-trust engathi kunalokho okungabambisani kahle ukuthi nomntwana ngempela kwazi ukuthi ayesibhedlela ngenxa ukuthi nayo ukuthi ke imali angathi angeke baze bayithole. Asazi ke ngaziphi izathu noma mhlambe ke indlela ababefike ngayo kodwa ke bazochaza khona nginomama ke wakhe umntwana la no dade wabo akusisi bakhe nangena umntwana la ngemva emva kwethu umfowethu okuyena lo walimala. Mama sanibiyela njani? Sanibingelela baba. Siyaphila thina njani ma? Hayi siyaphila nathi. Yebo umama ubani? Umama Shangase upromise la eGroundville eDube village. Okay mama nisibizile lapha ekhaya kwenze njani? Bese nibizile baba ngokuthi sike esinilalele lana ukuthi abantu abaningi bayasi esizakala bese inkinga eyommeli ukuthi umntwana walimala zaphuma izinto zakhe zasezi iziba engakummeli manje ngendlela umntwana owayelimale ngayo base bethi ngeke kwazi ukuthi mina benginikeze izinto zakhe. Savumelana ke engalokho ukuthi yonke into esidingayo isizokhuluma naye. Right manje umntwana usenenkinga la engalweni ube nethumba ngo2022 leli thumba samusa ekudokotela kodwa ngokubona isikhathi ukuthi isiyahamba ngase ngiyazama ukumfonela ingimazise ngamphinsela ekudokotela benza incwadi ngamuhambisa futhi uDr Mdletshe wangenzela incwadi ukuthi angiye eStenga eprivate ingamhambisa khona bamenza i-X-ray uma bethola bathothi kunenkinga phakathi kunento ela engalweni udinga ukuthi eyokwenza i-operation mangizama ukuxoxisana naye ke ummeli uthi ngeke kwazi ukuthi enginikeze imali angazi ukuthi ikuphi okufune ngikwenze ingakho esengicele abathuleleni ukuthi abangisize. Imali umntwana ayetholile lesinxephezelo sakhe wayethole u5 million. Okay ngamuphi unyaka? Angisakhumbuli kahle. Okay ngifisa ukuchecka njalo ukuthi ungabe isakhona mhlawumbe ingxenye yemali esena mhlawumbe senisebenzisile mhlawumbe ningenza ukuthi nifuna imali mhlawumbe imali ngenza ukuthi siphelile. Ikhona baba ngoba abanginikanga mina ngithena uma ngiyochecka yena wangitshela ukuthi uhafu omunye ukuphi enye ikuphi. Le mali enye iyona osinikeza yona waqalwa sinika u3000 nga complain ukuthi ngithenga amanapukeni ama-wiper izinto ukuthi adle incane wase eyayikhuphula wasenginikeza u4000 wathi iyona mali ke leyo ukuthi ngikwazi ukwenza zonke idingo ezomntwana manje noma ngiya kudokotela kufuneke engihambe ngayo mangize ngizoqasha imoto njena benge ekhokha kuyona ubaba engakazami ukuthi abe enemoto
njengoba ifile-ke futhi manje esesinenkinga-ke manje ukuthi asazi ukuthi umntwana sizomuhambisa ngani manje esinenkinga nje. Ngizokhuluma ngemoto ekabani le moto? Ekababa wakhe la ekhaya. Baba wayethengele yena ngemali yakhe? Yebo, ephuma emsebenzini engokugula na. Okay. Ngiyezwa ukhuluma ngo-3,000 inyuke ithi 4,000 ever since imali yaphuma lo 5 million ayikho imali mhlambe esekuyasebenza mhlawumbe umsebenzi omkhulu accept ukuthi nelokhu nithola labo 3,000 and 4,000 bashoyo. Imali ngesikhathi iphuma bangibuza ukuthi yini into engiyifunayo ngachaza ngathi uma ningakhele nje indlu ukuthi noma kwenzeka noma yini enganeni yami ikwazi ukuthi iphume endaweni right ngoba lo muzi engangihlali kona wongamelani inesimo sakhe ngendlela oyiyona. Wangibuza ukuthi engaqasha inkontreka yini noma mina ngizoyifunela umuntu ngathi mina ngayi ngizobathola abazongenzela. Wathi-ke okay angimxhumanise nabo engamxhumanisa nabo-ke ebangakhela ewangakhela khona kuphela kukho kunye waphinde wanginikeza khona. Impahla wayifaka kodwa ngaphakathi ifurniture yombhado womntwana? Iyona kuphela ngoba ngathi uma ngiyacela ukuthi ngiyacela imali-ke manje ukuthi ngikwazi ukufaka izinto endlini. Wathi akuyona imali eyokuthenga ama-furniture. Ngathi bengicela ukuthi unginikeze-ke imali yokuthengela umntwana umbhede izinto nje ukuthi endlini yakhe ibe right. Wathi angiye esitolo ngifike ngikhulume nabo mase beyamfonela. Ingenza kanjalo futhi watransfera imali khona futhi yena kwi-account yabo. Ngawuthatha-ke umbhede ne-wardrobe ne-headboard kuphela-ke elokho-ke akukho-ke engingathi kukhona okunye ngoba into abanginikeza yona futhi angisakhulumi ngoba ngangiyeka emsebenzini banginikeza imali engango-100,000 bathi ngiqaphezelwe ukuthi ngishiye umsebenzi esengizogada umntwana. Yona mali-ke engagcina ngayo-ke enyanga kube namali engiyitholayo. Ayikho imali oyithola ngenyanga wena ukholelana nawe njengoba uthola 4,000 umntwana? Imali engiyithola njalo ngenyanga ikhona eyegrant yomntwana ba. Angithi umntwana khona imali ayitholayo uthe wena uqala kwabo 3 wasuyakhala wathi incane kwase kuba 4. Iyona leyo onginikeza ukuthi angithenge amanapukeni ukudla kwengane idingo zakhona nje iyo leyo kuphela. Okay. Yomntwana lo mali angithi? Yebo uthi inzalo ka lo half lo. Okay. Yebo baba. Sengibuza mina kuwena ukuthi wena ke ngenyanga ayikho nawe oyitholayo eza kuwena yakho ngenyanga? Engiyitholayo ngiyithola ekwa RF eyokugada umntwana. Leso yangibuza ukuthi ikhona imali oyithola ngenyanga? Yebo baba. Ephuma ka RAF? Yebo ukuthi egada umntwana. Iba imalini? Bala ko 7,400 bala. Angithi imali ke leyo ukuthi i-caregiver leyo yokuthi njengoba omnakekela nawe uyakwazi ukuthi uhole because njengomuntu oqashiwe nayo. Yebo baba yebo. Angithi ngifisa ukuthi ubalansise lokho ke ma. Baba yebo kunjalo konke. Boss sibakhe. Ubani ucela ukukhuluma qala? Oh wena? Yebo. Siyakubingela ke nawe sosobani igama? Igama lami nguNonhlanhla ngashangasi. Ubhuti wakho lo? Yebo. Wena umdala ekhaya? Yebo. Okay, nangu ma echaza la sisi. Kulokho asekuchazile uma ikuphi okwazi yona? Ngiyayazi indaba yakhe uma nommeli. Ngoba nami ngake ngaze ngahamba ngayofika khona ema-ofisini akhe ummeli sithi siyoxoxisana. Ummeli wafona wathi kunemali eyu-500,000 abathe bank abasayidingi njengoba eseyithathile leyo mali ayisenanzalo. So bayixoshile kahle le mali ebhenki. Wayesethi uma ake sihambe siyokuza ukuthi imali ixoshwa kanjani isebhenki. Ila esafika khona ke washo ukuthi cha le mali kulo Absa
bathe angeke besakwazi ukuthi iqhubeke izale. So bathe le mali lena akayithathe yena abone ukuthi uyigcina kanjani. Wayesethi hawu uzoyithatha wena uyigcine, indaba unganginikezi mina njengomzali wengane ngizigcinele mina le mali. Hayi, ummeli wathi into engasoze iziyenzeke leyo nto. Yebe ebhenki bayixoshile le mali, kodwa akusho ukuthi le mali ifanele asinikeze yona. Ilapho ke umama bese khala khona uthi yazi nalo 3000 onginikeza wona muncane, amanabukeni ayabiza ngoba kwesinye isikhathi ukakha ngaphendukelwe isisu, kufanele ngilokhu ngiphindelile esitolo ngiyothenga lamanabukeni. Bengizocela ukuthi unginyusele le mali. Wathi uzobona. Wathi uma ungasho ukuthi uyabona, ngicela ungitshele ukuthi uzoyinyusa nini. Hayi, wathatha ifoni-ke nganoma ngaleso sikhathi-ke wayenyusa yini ngoba ngenyanga elandelayo ila yangena khona isiba u-4000. Ngase ngiyamtshela mina ukuthi hawu mmeli, indaba masithi sifuna izidingo zengane, wena ungasinikezi imali yokuthi senze lezo zinto na. Wathi yena ufuna into ephathekayo ukuthi sifike sithi sihambile saya endaweni eyokuthi senza i-quotation imali engaka bazokhona ukuthi bamsize umntwana. So basizovedane sifike kuyena thina sithi sizofuna imali, akukho esizomsiza ngakho. Wathi umangile ka Dr Mdletshe wa-emailelwa futhi imali yokuthi kusizakala umntwana, wena awuzange nje uzuphendule wathola, ngisho uthumelwa ama-WhatsApp uyathola awuphenduli. Wathi awusike busy kabi yena ingene ephuma ezinkantolo. Wayesethi ingane iyagula ingane inenkinga lana manje lesi sandla kuyisona sona esibhibhayo isona lesi sithi masimqukula simbambe ngaso ngoba lesi esinye salokhuzana nje asenzi lutho. Hayi kwaba nomntontsiswano kwakhe. Yabona nje nami ngavele ngadunyelwe ikhanda ngoba uma wayesekhale sesho ukuthi okay it's fine ke ngiyayiduba leyo mali ithathe wenze okuthandayo, mina ngizohlala nengane yami ke ngilindele usuku ukuthi uNkulunkulu ayithathe ngoba wena njengommeli wayo awufuni ukuthi wenze izidingo zengane, ingane yami iyagula. Wathi lo baba lona ommeli, hayi kulungile mama, yenza nanoma yini nje oyithandayo, uthanda futhi ungibophe, kusho lo mmeli. Ngathi ma asikoduke siye ekhaya ngoba vele ayikho lento le, ayikho nje lento esizele kulo muntu ayikho into asitshela yona, uyadelela nje. Sabuya ke kanjalo ke and umuntu ongakhona ukumlandelela ukuthi kahle lo muntu esikhuluma ngaye umuntu osakhona yini, like mhlawumbe afika azobheka ukuthi ya nayi lento abangitshela ngayo, ngiyasibona isilonda siyabhibha, yebo ufuna usizo ngempela lo mntwana. Akafiki nje usithulele nje mayefake lo 4000 hayi usuke enze omkhulu umsebenzi. Siyabonga. South Africa yazi yayinkinga lento yama-trust account nama-curator account, whatever it may be called, trustee or njengoba ngisho nje curator, but yazi yaba inkinga nansi into. Nabantu abasuke bekhiphe i-order yokuthi akwenzeke into enjengaleyo, nabo mina njengothuleleni ngingasho ngithi banobudedengu nabo obukhulu. Sengisho izinkantolo okuyizona ezikhipha lama order la ukuthi umuntu akenze i-trust account noma enzele whatever i-curator account, ngoba kwabona babesababuye bazobheka ukuthi ake si-review ukuthi lo muntu esathi akenze i-trust account noma whatever sikhwama esizokwazi sigcina imali yakhe, sike sikhiphe nathi lethi ithimba sibize bona abanini bemali sizochecka kubona, siphinde sibize ke lo oyena kosuke ongamele leyo mali ukuthi ake sicheck ukuthi kusekusele malini, ngabe izidingo zonke zalowo muntu lo o internet imali kube yakhe ngabe zonke zimeleka ngendlela yini no. Abangagcini ngokukhipha nje isinqumo bese emva kwalokho bona behle lapha namajazi abo bawushona emgodini lapha sekuphelile kanjalo, ngoba baningi abantu abakhalayo. Sikhulu isililo esikhona ngaphandle, especially futhi kulendlu yakithi yebala lemnyama, iyona eneshwa kakhulu ngoba igcina isixhaphazeka nabantu abasuke besebenza izinhloso zabo ngalezi imali zabantu abasuke belimele bayizisulu, bathola ithuba lokuthi babaxhaphaze. No, ngingakhulumi ke ngale case le, but nje izimo esengihlangabezane nazo, ngane zakwethu kulukhuni dadewethu. Asikubingele nawe ma. Ngiyavuma.
Cha ngicela uyibambele umbhobho asinawo ama-mic amaningi siyasiyopheka la kathuleleni sibambele nje umpongolozo besiqedile uyongibuyisela ma. Nguzama washangazi ubhuti usiya. Yebo. Kulolu hambo lolu esilihambile sibe sesigcina ke uma ngabe sigcina ukuhamba noma sibe sesiya komunye umeli ongaphambilini ngizothini before lo usisikade ekhuluma ngayo ngoba lade ekhuluma ngayo ngokugcina. Sondeze mic. Ngoba ngokugcina. Semasifika lapha kulo mmeli lo ongaphambi kwakhe siyomtshela ngendaba ukuthi nansi ingane ingasizakali senze njani makunje. Bese simchazele ukuthi sihambile sakulommeli lo ade ekhuluma ngayo usisi ukuthi sifike sacela imali usizo ukuthi fele sihambise ingane kanje wasethene ngeke akwazi ukusiza bese silommeli sifike esikuyena njengamanje sigcine kuyakena naye oke waphatha ifile kaSiyabonga wathi akeve wrong lo mmeli osephethe ifile njengamanje lo siyade sisakhuluma ngayo ngoba bekulula befanele afune athole i-quotation from isibhedlela emase yakhokha then emase hambe wekwazi ukuyiclaima leyo mali uyena uqinisekisile wathi nje wrong ummeli okuyena okhona njengamanje ayikaze ibe khona leyo nto leyo. Uma ngabe ubhuti esakhuluma ngama-trust account nama-curate account kube yisimanga nami ngafisa ukuthi ngisho le ukuthi kuyamangaza ukuthi uma ngabe imali engingathi ingango 2 million ihlelele ukuthi ubhuti wami la uyothola la mhlazane kuthiwa uNkulunkulu yamkhumbulo uyashona mhlasimbe ingaleso sikhathi kuphela leyo mali eyophuma ngayo yobe ingasena sidingo umnazi wemali vele uzobe seyagule wagula kwaze kwamenela sacela ngempela ukuthi ubutholeleni la ukuthi umuntu akwazi ukuthi asibhekelele kulelo site labantu abansunda abahlupheka nemali yabantwana babo begula ekhona. No ngiyabonga saswami ungabhekisi kumina asinayo imali thina ngoba ngiyafisa khona ukungena nami ukuyibona inhlangano ithuleleni ingena impela ezinkantolo zemthetho sisekelo nasezinkantolo ezinkulu ikwazi ukuthi iyolwela amalungelo abantu especially abantu abamnyama abahlukumezekayo ngamalungelo engisuke ngwabona ukuthi la akhuduleleka phansi especially nabantu abayizisuluko uma ubona ukuthi la kudlaleka ngayo party ke inkinga ke imali South Africa njengoba nje kumanje sikhala singenalo lutho uma ke uya kulezo inkantolo ungena plan nama advocate lapho noma senior counsel okuyimali enkulu le esingenanga ngoba ngisho ngathi uthi uyaphuma eSouth Africa mhlawumbe uthi uyacela ukuthi nansi indishi ngambe ngikhongozela ke nifake ukuze sikwazi ukukhokhela mhlawumbe ke lawo ama senior counsel azokwazi ukuthi siwanike le mandate sicela ningena lokho enkantolo nesilwela into njengale enginethemba futhi ukuthi okuningi kwakhe sengihlangabezana nakho ngifunga uNkulunkulu ukuthi singaphuma nevitri engakwazi ukuthi enkantolo ikwazi ukuthi ibuyele esolini zikwazi ukuthi zithole ukuphefumula nokuthi ngoba sisuke silwa nabantu but masibona ukuthi la kuya abantu bahlukumezeka ngikhuluma nje ngoba umuntu kade kuleli yasonto the week before last kade siyongcaba umuntu umfethu akadlala osesimene sinjengalesi nawo beke wheelchair kanje ngakwazi ngisho ukwenza lutho imali ibhadle kwi-trust account why refuse ukuyithatha ngizothi kungconywana la kuselokishini la ngiyabuka nanendlu sengangena ngaphakathi endlini ngabona ukuthi kum kanjani lo yamfethu uma uzohamba uyibuka kahle ivideo yakhe yabo ubona ngisho egcekene ekhaya ukuthi ubeka ubunzima kanjani abantu abaphethe leyo mali amabhunu wale kopitola asusa imali nawo ngapha anika amabhunu akubo ngapha ngoba phela lento yama trustee kudlala ibhola lapha fike ngilibambe ngathi ibhola le rugby ngilibambe mina ngigijime nalo bese ngilinikeza wena libambeke mfowethu nawe lapho sesiyohlephela uma kuthi ahlephela nawe usiyogijima uligodli awulidedeli futhi nawe ngithi yabo uyozuwe nalo ngathi mhlawumbe uzothi ushaya itrial wena wabona kudlala amabhokobhoko injalo le game edlalwayo leswathi ba ngithi izinkantolo I'm praying ukuthi uNkulunkulu asipha amandla sikwazi ukungena ezinkantolo siyocela ukuthi ake ba review lento ama-judge lento yama trustee nama curate account because sinama facts esobe siwabeka phambi kwawo njengoba nje ngizoveza nesimo sikanje nawo amanye ama case lawo sobe siwabeka phambi kwawo ama-judge ukuthi bukanike la ngento eyenziwa yinina naqeda futhi nanangayilandela ukuyimonitor
ukuthi ake sibheke ukuthi ngempela kwenzeka ngendlela yini. Ngenhlanhla ke umfowethu usaphila abaningi abasekho emhlabeni. And okwesibili futhi iphinde ibeke impilo yabantu abanjengomfowethu engcupheni. Ngoba leli gama lokuthi imali yotholakala eseshonile. Leyo nto nje impilo yakhe usuke usuyibeke nje wayeqeda because abantu abafana. Ungathi kumanje ongakhali ungathi kumanje abantu bekwazi ukuthi bafaka abantu kulento okuthiwa yini ukuthi nibizwa ngani abantu abafundile ukuthi ngifaka umshwalense noma yini ukuthi imali misivuthiwe ama life cover ngithi yabo especially kule ndlu yakithi eminyama akufaka umuntu afaka umndeni wakhe aqeda ubhubhisa umndeni wakhe because ngenxa yemali. How much more ke kuloko because lo muntu njengoba egule kanje engakwazi ngisho kusasa omunye wamalunga enomndeni angisho ukuthi nini ngalenganisa uyavuka mhlawumbe amfakele pause nashona mfethu yabo ngoba lithi igama iyotholakala imali uma sekushone yena. Nakunina mhlawumbe abanye babo mhlawumbe umuntu kanje esewumthwalo ngisho kubona athi mesihlupheka nje awubheka unemali lo yabo angeke lokhu ngiphiphana naye mina ngeke kuze kube nje. Asibazi ukuthi bangake mhlambe uma kungenzeka ukuthi bakhona sebaba abawele esigodini esinjengaleso. Nginekhesi mina ngeke ngayenza namanje nembeza uma ungineke ukukhululeka ngalo case kokuyikhesi yengane yabo nakhona bekuliwe imali zama trust account. Sigudla nabo impela abazali bengane sigudla nabo impela ukuthi silwa ngilula amalungelo abo ukuthi ngempela siyabuka ukuthi yabo la silela ukuthi ayibuyele iqonde lento izingane kwazi ukuthi imeleke edingweni zayo. Nakhona kulenga iligama lokuthi imali iyotholakala uma sekushone ingane. Njengoba ngithi umoya wami ukuthola ukuphumula. Kwase kufuneka senze esinye step nasethi ngiyabathinta bangitshela ukuthi ingane isishone siziyangcwatshwa. How? Angisanga niye ukuthi ingane ke ishonile mhlambe nami ngifikeke nami ukuzobeka mhlambe ke yabo. Nami ukuthi ngizoduduzana nomndeni. Siqhubeka silandele icase ukuthi nansi ke proof ekhona ukuthi sekwenzakaleni. Hayi kwase kuphuthuma kakhulu ayikulungile ke mhlambe ngeke nisikwazi mhlambe ukuthi ke siphinde ke sibuye sizokwazi South Africa ukuthi sekwenzakaleni. Hayi bashona le sokuyimali yabo njengoba ngisho ukuthi namanje umoya wami ukuthola ukuphumula awukutholi namanje umoya ukuphumula ngithi yabo so njengoba ngisho ukuthi inkinga lento enziwa izinkatho zeziqatha singaze ibheke ukuyimonitor ngithi yabo because bazobulawa abantu bebulawa imali yabo ngoba lithi igama iyotholakala imali mangabe esefile because omunye ephuma kummeli umeli emtshela amagama vele ehluthukile uyabuya ekhaya ubuye ufuthi kwenzani ekhaya uthatha umqamelo ucizela umuntu ngomqamelo ashona umuntu lo ngikhuluma ngani udladla enyanga edlule bebeqala bemnikeza u3000 bengamakhele ngisho indlu ingekho ngisho iwheelchair ubekhishwa bekwe emva kwendlu kanje methamela ilanga ekhishwa umfana kamakhelwane ahamba eyinkomeni because saza sinamandla okumbamba simfaka endlini sakalazi njengoba mfethu ngiyacabanga nikwazi ukuthi nimqukule umama yedwa ambekela ngaphandle liyoze lishone ilanga lo mfethu engakabuye einkomeni size sala sakhe siphume nengubo simbethe singubo eminyango nxa amakhasi egodola uma ukuthi lo muntu udukelwe izinkomo mhlawumbe emadlelweni usabheka inkomo uyobuya mhlawumbe ngo8 ebusuku nani uyomfica ehlele kanjalo emva kwendlu mfethu namhlanje akekho emhlabeni besimngcaba nje ngasondelele edlula udladla wase Great Town sizophuma yenzeni ke lo kumanje ke kulungiswa lokho ukuthi ingane imali iwele nakhona enganeni yakhe nakeni ngoduso yakhe nakhona futhi uyabona ukuthi nasemndeni kunzima because nyabantu manje uyabona bafuna ukugweva abanye ngithi yabo lo muntu bengaqashadile phela beselotsheliwe obekuyena obese embheka because wazi afuna ingoduso izokwazi ukuthi imnakekele ngoba emndeni bekunzima ngekho umuntu omnakekelayo bayayifuna imali kodwa wena unjani kubona umthwalo kubona South Africa ilokho nje sizozama ke ukuthi sibalekelele kulokho mhlawumbe ukuthi nakhona etholeni isade ukuthi kwenzakalane isiphi step esenisithathile mhlawumbe sikhona step esenisathatha mhlawumbe ukuzama ukureport njengalezi sike sayireport LPC khona eThekwini yes so khona iform esayitholayo kwasiba sigcwaliseni sisho ikhalazo zethu malana nolommeli lo ifale kuyena njengamanje sase sayibhala kanjalo sase sayihambisa khona eThekwini
base besinika-ke ne-reference number ukuthi-ke bayitholile-ke i-complaint yethu sosho njalo noma mhlawumbe bebekufaka bebeyiload kodwa khona sayithole i-reference number sesilindele-ke istep esilandelayo ngokulandelayo. Okay. Ngenhlanhla nje ngomsaka kaNkulunkulu khona kusho ma? Yebo. Yes ma. Bengicela nje nkosami mina anginendaba nemali. Nginendaba nokuthi umntanami ethole usizo elo dokotela ngoba lento engiyibuka kuyena ibhlungu ngoba uma kuyena lo mmeli obhekene nalenkinga le kungabe kade ewayilungisa lento le. Ubhlungu ukubona ingane yakho inje anginendaba ukuthi isiyamshintsha siyamnabukelisa siyamgesa siyakujabulela lokho kuphela angithandi ukuthi ngicezwe inhlungu angifuni ukuthi kube khona lapha kuyena okunento khona nje noma isilonda lesi nje akusona-ke nje isilonda kubuhlungu ngoba le ngalo le iyona ngalo esimqukula ngayo manje lento ibuhlungu bengicela nje ukuthi mangathola nje ukuthi ethole udokotela ekwazi ukuthi bemenze i-operation ngiyophola ngisho enhliziyweni yami ngoba anginendaba namali ngine endaba nokuphila kwakhe ukuthi akaphile kuze kufike isikhathi inkosi ukuthi iyamthatha. Nimhambisa ngani manje nimhambisa inayo transport nimhambisa ngayo? Besimqashela imoto omunye ubhodi ebesimfonela kwathi ubaba esegula eseshiya imisebenzi asekwazi ukuthi ethole imoto nayo iyahlupha nje njalo kulokhu-ke nje ifile ihleli la egarage uma kuwenzeka nje kunesimo esiphuthumayo ufuneka sifone sicele komakhelwane besisize sikwazi ukuthi simphuthumise umntwana. Yena ayikho mhlambe allocate mhlambe ngommeli ukuthi nawo umntwana akathengelwe imoto ezoba khona ekhaya la ezokwazi ukuthi imphuthumise. Wayigcina eshilo ethi ene asokwakho mase kube enegarage ngoba isimo sakhe esidinga imoto kodwa kuthe uma sesakhile wangabe ekwenza lokho wathi imoto uzoyithenga manje uzobona isipakile laphana isidlale umfowabo lomncane. Okay. Ngomusa nje nangenhlanhla enkulu la eKZN sabekelwa uchairperson lapha ka-LPC lethi nifake khona icomplaint umama umfusi udadewethu osukuma ngempela nozwelo oqondisayo umthetho engaziyo ukuthi lesi simo esikanje uma sengeke ngamthinta ngaso especially nje basethi nilifakile icomplaint senithole reference number ngiyazi ukuthi uzosukuma ngenyawo ukuthola ukuthi akamthinta ummeli athole ukuthi kukephi la khona inkinga ngoba phela kufuneka ukuthi umfowethu ahambe walithola usizo lwezempilo kungaze konakale kakhulu. Ngizomthinta nje nodaba ngicabanga ukuthi maduza nje mhlambe sima ukuthi isikhathi siyavuma yonke into iyahleleka sizon invite siyaba kanani lapho cause nesilenzo udaba lweni ilokho njengakusho kwamanje. Yebo baba ayikho inkinga. Angaze kusho ukuthi niyoqasha yona imoto leyo ngapha la manje sanikwazi ukuthi yebo namoto lekhaya. Angazama soqasha yona imoto ngobeka babisafile. Okay. Yebo. Ubaba ukhona lekhaya? Yebo ukhona. Oyekhehla likwazi ukukhuluma mthetho. Angakwazi. Nkosi yami. Yebo. Angithi benaye uze ethenga imoto ba uhamba ngeinduko. Okay. Yeah. No, South Africa ngicela ukulivala udaba la. Umuntu asheshabele ngasemakhaya kodwa ke sizonivezela umfethu nimbone ukuthi unjani isimo abakhala ngase ekhaya ukuthi ingane yabo ibheke nayiphi isimo sempilo lokho abakhala ukuthi akawathola usizo kulukhuni South Africa kulukhuni indaba inemali phakathi wonke umuntu uyayifuna imali kodwa kubhlungu ke uma sewufuna imali in expense of impilo yomuntu noma sekufuneka ahamba wathola usizo ngemali yakhe kuthiwa akahamba uboleka imali uzoboleka imali unemali nisekhokha ngani? Yebo Nisekhokha ngani baba yona lo mali uthi ene angiboleke mina nje ekhokha ngani ngoba phela okayisholo yena ethi ungayizama lapha ungayizama khona mina nje anginayo imali ukukunikeza yini yona le
Na kulungile no sizothola ma ukuthi ngempela inkinga ikephi mhlambe nawo ummeli uyobe sechaza ke lapha kwabamphethe ukuthi inkinga ikephi ngoba mhlambe asiyazi okwamanje eleni side le story kodwa ke base kwesikubonayo nathi siyabona ukuthi umfethu ufuna akwazi ukuyothola impilo. Unedaba naloko. Yebo yebo. Inkinga yami nje ingane phela. No hayi. Ingane. Siyabonga siyabonga. South Africa ngicela ukulivala kodaba la kodwa ke nizombona umfethu ukuthi ke unjani. Siyabonga. Mana kancane ma. Nami ngosigelembe kwami la nami. Ngibona kahle. Siya. South Africa ke njengoba nibona nje uyena umfethu lo esize ngayo la. Nansi ke into eqalwa ngayo. Enivelile umfethu la. Iscrew lesi esibe hlanganisa ithambo. Njengoba ithambo lakhe lalinqamile nje ukuthi ke laxhunywa inkinga ke njengamanje ke umfethu unemali engathi ke ummeli akayikhiphi imali ukuthi akwazi ukuthi umfethu akwazi operation. Yebo. Olukhona South Africa. Aze kwakhona. Thini ke Nkosi uhlungu. Kodwa ke udaba ngoba selifakiwe ka-LPC ngizomthinda nami usisiphele uShepherdson ula KZN. Nginethemba ke ngiyamazi ukuthi ezintweni enjengalezi uyasukuma. Abakhala ngakho nje ukuthi umfethu akahamba ayothola i-operation. Ngemali yakhe ekhona kwi-trustee ummeli kangafoneki ukuthi ke authorize lokho akhokhele udokotela olukhona. Hayi asithembe ma uzolwa. Yebo siyabonga.